siyisizwe esingazi ukuthi sisukaphi sifana nokuthi siyisizwe esingazi ukuthi siyaphi. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uyanga kaCenga, silana endaweni yokumaphumulo. Size kubaba uMadlala ongumbhali wencwadi ethi bayosiphika abangasekho. Enginizele nakho ukuthi nje ngitshengise indawo la umdlalo kade udlalelwa kuyona, ngintshengise nabadlali bayo, ngitshengise nombhali wethu. Hawu uzoyibona wena incwadi abimnandi. Ngizocela ukuthi ningilandele sibone indawo enhle kangaka nendawo esaphila isidala. Ngiyazi ukuthi nina nje senaphila isilungu kakhulu. Ngicela ningilandele sibone indawo kade kudlalelwa kuyona. Sanibonani Mzansi Afrika, usefikile umalandela ngokulandela inkomo zamanye amadoda. Futhi lezo inkomo lezo iphinde zidle ekhaya phela ngoba isela belusi. Igama uNobuhle Dlamini. Sihleli nobaba ongumbhali wencwadi ethi bayosiphika abangasekho. Siyakubingelela baba ohlelweni lethu. Sisacela ichaze baba, uzisho nje ukuthi ubaba ubani wakabani, uphuma kephi. Ngaphambi kokuba ngichaze angiqale ngibonge njena ithuba elingqezi vele engilitholayo lokuthi nisivakashele sizoxoxa njena ngemikhuba namasiko. Yebo kuyinto ebalekile. Ngokukhethekile-ke kufanele ngibingelele wena ikakhulukazi oyisihambeli sami. Yebo baba. Bese ngiqhubeka-ke nokuyichaza ukuthi mina nguThembinkosi Madlala ngokababa. Kodwa bagcina sebelinqamulela nje bethi nguThemba Madlala. Ngizalelwe-ke endaweni yaseNcumbane ngaphansi kobukhosi bakwaNoduma baseMvoti. Baba sisacela usichazele ngalesihloko sencwadi yakho esithi bayosiphika abangasekho ukuthi satholakala kanjani, wacabanga kanjani ukuthi nje kumele uqhamuke naleso sihloko leso. Empeleni isisusa segama lencwadi yami elithi bayosiphika abangasekho kwakucabanga inhlonipho yabangasekho, indlela abangasekho ababehlonipha behloniphana ngayo. Bese ngibuye ngicabanga uma ngizwa izinkulumo esukishiwo umzali ethenganeni sengathi ngaze nguphike ukuthi ungowami uma ingane isiyenza kabi. Bese ngibheka-ke nokuthi neBhayibheli ayelithi okulahlwe emhlabeni kulahliwe nasezulwini. Bese ngilumbanisa-ke futhi nasesizulwini noma esintwini ukuthi kusho ukuthi okulahliwe lapha emhlabeni kulahliwe nakwelaba ngasekho. Ngase ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi sibheke ukuthi yiphi indlela engenza ukuthi bengasiphika abangasekho, ngoba kufanele sihambe ngendlela ababehamba ngayo ukuze bengasiphiki, bebone ukuthi siyayihlonipha le ndlela yabo, nabo bekwazi ukuthi besilalele uma sikhuluma, ngoba sikhuluma ngendlela ababedinga ukuthi sikhulume ngayo nabo. Babukele emakhaya, lapha esandleni sami ngiphethe incwadi ethi bayosiphika abangasekho. Lapho khona sizokhuluma ngesigaba sokuqala okuwumhlonyane, lapho khona sokukhuliswa intombazane. Sisacela-ke baba usichazele ukuthi uyini umhlonyane. Makukhulunywa umhlonyane suke kukhulunywa ngani? Empeleni umhlonyane kuwumcimbi owenzelwa ingane uma iqala ukungena ebudaleni, okusho uma iqala ukungena ey'nsukwini zayo. Esikhathini. Yebo, esikhathini. Bese yenzelwa lowo mcimbi-ke ngoba kusuke sekubongwa ukuthi kuyabonakala ukuthi kuzoba umuntu lona ophila impilo ejwayelekile njengabanye abantu. Kufanele ukuthi kubongweke khona lokho, ngoba abanye bayakhula kodwa begcine bephila impilo engajwayelekile engafani neyabanye. Esigabeni sokuqala baba sibona umlingisi uThakathile eyithinta amabele. Umngani wakhe useyamtshela ukuthi cha akakaba amabele lawo, izilinga. Ngabe ilinga yini? Into enjani?
Hayibo thathe siyasangana yini wenzani? Awuboni nami ukuthi senginamabele njengani? Wacathi noma nawo nodwine. Hayi suka Thakathile, akakabona amabele lawo. Sasongifanekisa amabele ntombi. Nomona ngobona ukuthi azodlula lawa bakho. Akungeke Thakathile ngiphuza amanzi. Ilinga amabele okuqala entombazaneni. Lawo mabele kwafanele ukuthi eqale eshawe shone phakathi. Ebuyele emuva. Eshawa isalukazi esidala ngomchilo wesidwaba noma ngani ke njena ewumchilo isalukazi singasisebenzise ekwashayeni sekuyolindwa ukuthi ke alandelayo ke iwona kangeke saphazanyiswa ke ngoba suke bethi hayi sekuyisikhathi sawo lawo ongakaba isikhathi sawo. Ngiyezwa manje mengashaywanga lawo oqala kuba namthelela muni nje enganeni yentombazane. Awubabikho umthelela omubi ukuthi njena abantu abadala babe naleyo nkolelo ukuthi sengathi ingane yentombazane ingesheshe ibone isindala. Yebo. Manje umkhuba noma into vele kwakumele ukuthi yenziwe. Ngakho kuyisiko nje. Oyisiko. Yebo. Baba sibone uma kaThakathile ekhuluma noThakathile mayelana nezigaba zokukhula kwentombazane. Kumele ngisheshe ngidlulise okungifikelayo. Hleze kukhuluma abangasekho. Uyabona mntanami, intombazane inezigaba ezihlukene zokukhula kwayo. Ufike ube ingane, ube itshitshi, ube iqhikiza, bese uba inkehli, ube umama umuzi wakhe. Ngiyajabula uma udlule kahle kuzo zonke lezi zigaba. Mina manguphi lezi igaba ezibalayo? Phela wena useyingane. Empeleni wonke umuntu uma efika emhlabeni ufika njengengane. Ngabe umfana noma intombazane noma ingubulili ufika eyingane. Lapho okuqala ukuthi kuhlukaniswe khona ke ngamagama okwegaba. Ilapho umuntu eseqala ukungena khona ke manje na ebudaleni. Ubudala ke bowesifazane kuqala ukuba negama etshitshini. Ikakhulukazi uma eseqala ke manje nesenzelo umhlonyane usengena ebudaleni ke useyitshitshi ke lapho uyothi uma eqhubeka kuye ngokuthi uyiphathe kanjani. Uma eyiphathe kahle uyogcina uyise esememulisa emenzela umemulo ebonga ukuthi uyiphathe kahle. Uma eseqomile ke useyaphuma ke manje ebutshitshini usengena ebuqhikizeni. Uphuma ebutshitshini meseqomile. Yebo. Mawukuthi uthi mkhulu uphuma ekutshitshini ungena ebuqhikizeni mosoqomile. Shuthi mawuqoma uno15 usuyiqhikiza lapho. Ngoba phela kudala izingane zayiqoma sezogogo bethu babengana beno13. Yebo. Meqomile nje uma eseqomile nje useyiqhikiza. Okusho usenegama kulaba abanye useyakwazi ukuthi ebafundise laba abanye ukuthi intombazane kufanele ukuthi iziphathe kanjani. Ugcine usachaza ngetshitshi ke mkhulu neqhikiza okwenkehli nomama. Empeleni okwenkehli uma sikhuluma ngenkehli sikhuluma ngesicholo nje nesiko sifakile ukuthi inkehli ukuthi basuke sebemkhehlile mhlawumbe abasemzini umakoti sebemlungisela ukuthi kufanele ukuthi egqoke kanjani evunule kanjani emzini ezihloniphe kanjani emzini bese
wafaka-ke inkehli ukuthi akusafanele phela ukuthi emzini ehambe ngekhanda, sekufanele ukuthi efake inkehli yakhe. Lokho bese bekubiza ukuthi umkhehlo abasuke sebemfaka inkehli. Abe inkehli. Afike kanjani-ke ekubeni umama? Ekubeni umama phela isigaba sokugcina leso. Ukuthi uma esuke enkehli ngithi basuke sememkhehla mhlambe vele eseyemzini eseyoshada. Useyoba umama-ke lapha emzini-ke manje. Umehluko wetshitshi nejongosi uba kuphi? Ngoba esikhathini esiningi sike sizwa abantu bekhala ngejongosi ukuthi hawu laze lalihle ijongosi lakasibanibani. Ngabe igama elilungele ukuthi libizwe lokuthi ijongosi noma kusetshenziswe letshitshi? Leli igama lejongosi akulona igama lesizulu, phela liwumfakela. Igama lesizulu njena itshitshi. Le jongosi balithathele esibhunwini ukuthi young horse. Bese abantu bese bethi hayi ijongosi Ngoba behlule ukubiza igama. Empeleni usukuyithuka nje intombazana uma uyibiza ngejongosi. Uyibiza ngenkonyana nje encane, isilwane nje. Sibonile la amabele kaThathile lawo okuthiwa isilinga eshawa ugogo wakhe. Kungani kukhethekile ukuthi kumele aze ashawe ugogo engashawanga uma wakhe noma umngani wakhe? Hawu, Thakathile mntanami. Athumba ngwabona la esifubeni sakho mntanami. Sondela lento leniyishaye. Izokugulisa le. Hayi. Bakhunja ngabe lamla hayi bakhona. Hayi, izokugulisa lento mntanami. Hawu. Lezi zinto eziphathele namasiko kunenkolelo yokuthi zemukeleka kahle kwabadala uma zenziwa umuntu omdala. Ayi ukuthi kuyimpoqo. Kugcina phela sekuyisiko impilo. Uyena osekwazi ukukhuluma noma wenza into ethintana nabo kakhulu. Sibone uThakathile ebalisa ethi ngabe uyaguqa uyathandaza kodwa akuthandazwa la ekhaya. Ethi ngabe uyayishisela impepho kodwa akavumelekile ukuthi ayishisele impepho. Kungani ngoba uyingane yala ekhaya kungani engakwazi ukuthi aguqe emsamo ayishisele impepho? Ngokwesintu imisebenzi iyahlukaniswa ekhaya. Ukuthi abathile baqondene nokuthile, abathile baqondene nokuthile, abathile ngeke bekwenza ukuthile, abathile ngeke bekwenza ukuthile. Njengasemasimini njena nokufulela izindlu. Yabona lapha emasimini njena amadoda ayengalima egcina ngokucaba. Ecabela omama besifazane ukwahlukaniselana ngokwemisebenzi. Izindlu zifulelwa abesifazane, zingafulelwa abesilisa. Ngakho ke kunalokho emasikweni esintu ukuthi imisebenzi iyahlukaniswa ukuthi lo ngeke kwenze lokhu noma mhlambe lo uma esekulesi sigaba ngeke kwazi ukuthi enze lokho. Impepho ke nje nayo ke inkinga ke impepho ngoba noma kuhambe umuntu oyishisayo kufanele ecelelwe omunye okufanele eyishise. Kubikwe ukuthi njengoba impepho kade ishiswa ubani lapha ekhaya njengoba engasekho njena isizwe sesicela ukuthi siyishisele ubani kube uyena ozosixhumanisa namadlozi. Umama wekhaya yena uyakwazi ukuthi asondele emsamo ayishisele impepho? Engasondela ngaphansi kwezimo ezithile kodwa naye esebiliwe ukuthi uyena osezobambela ubaba lapha ekhaya eshisa impepho. Sibona ugogo kaThakathile etshela uma kaThakathile ukuthi njengoba sebeyithintithile izilinga zikaThakathile sekumele bamenzele umutsha. Ngabe yini umutsha? Mhlamba ke sithathise lapha emuva
lapha bekhuluma khona indaba ukuthi ingane kufanele ukuthi izibe neminyaka eyishumi ihamba qho. Ingaqokile. Zibe neminyaka eyishumi. Emva kweminyaka eyishumi kuma isingena ke ebushishini. Sekufanele kube khona ke njena okuzoba lapha ngaphambili kuphela. Emadodeni kubiza ngesinene lokho okuba lapha nje okuyisigegana iwona kumutshake kanti ke kwabesilisa umutsha basuke besho umncedo Kube kuyini bona lokho okushutheka ngaphambili lapha kwabesilisa okumele anda ngokwesilokhuzana ngokwesintu iqoyi umncedo noma iqoyi ingakho njena uma bethi seliya ngomutsha wendoda hayi le ndawo ifihlekile kwabesilisa kuseliyafihleka ilanga seliyasithela siphuma lapho leso sisho. yebo Mkhulu lana thina sazi ukuthi umsele indawo esuke imbiwe ukuthi ihamba amanzi. Kodwa la sithola uma kathakathile etshela uthathile ukuthi akahambe ayohlala emseleni. Emva esetholile ukuthi usengena esikhatsini. Ngabe yini umsele? Mhlambe iwona lo esiwaziyo noma omunye. Hambe uyohlala emseleni endlini wembatha ingubo. So kufica khona manje sinokhulu wakho. Sele indawo egudla udonga ngaphakathi endlini. Leyo ndawo ibizwa ngokuthi kusemseleni. Uma kuduma izulu siyayisizwe kuthiwa akufanele ukuthi uhlale emseleni. Basuke besho ukuthi ungashali uncike lapha nodongeni. Ngoba umsele ile ndawo egudla udonga ngaphakathi. Kunenkolelo ke yokuthi uma izulu lingena ligudla ngodonga ngaphakathi. Kuthi noma ligadla lishaya lapha endaweni egudle udonga. Mohleli khona ungasushaya amachaphazi. Yebo limbe khona umsele kusho umsele wezulu. Yebo. Kungani baba intombazane mayigonqile kumele imbathi ingubo? Njengoba sibona umlingisi uthakathile enzile lapha. Usugonqile mina wethu. Kufanele phela ekhombise ukuhlonipha isigaba esisha osengena kusona. Baba sibonile lana uma kathakathile. Etshela uthakathile ukuthi njengoba engena emgonqweni uzohuqa ibomvu, akumele abheke umlilo, akumele abakhulumisa abafana, akumele futhi aqaluzi. Ngabe lokho kwenzelwani? Kufanele uhuqe ngebomvu. Akufanele uyaluze egcekeni. Awukudli ukudla okuqinile ekseni. Ibomvu empeleni ikakhulukazi uma umuntu ezovela kubantu abaningi. Kunenkolelo ukuthi liyasakha isikhumba somuntu lisenze sibe sihle. Yebo. Uyoze eligeze uma eseya esicawini. Uyothi mayefika esicawini ebonakale nje emuhle esulekile. Ebe into ebukekayo. Yeah. Mayelana nelokhuzana ke nomlilo. Izinto ezivuthayo zelanyaniswa nokonakala ukuthi mhlambe akufanele ukuthi ebheka izinto ezivuthayo engase egcine eseba intokazi evuthayo ehambe ibamba noma ubani nje. Nelanga akumele libeke. Akufanele ukuthi eliqondisele. Yebo. Mayelana nabafana ke bamxwayisa nje ukuthi akungaba intombazane ezojwayelana nabafana.
Kungani baba makwenza umhlonyane kusinelwa egcekeni noma esibayeni ungayiwa ngaphandle esigabeni? Empeleni umhlonyane kusuke kuwumcinjana nje omncane ongadingi abantu abaningi. Ngikholwa ukuthi iyo leyo nto ezokuthi ngoba vele abekho abantu abaningi abazobe khona njengasemphumulweni uvele wenzelwe ngaphakathi kwegceke noma esibayeni. Sazi ukuthi ikati eliphukayo uma lizala. Kodwa lana sithola uma athathile uchazela ubaba athakathile ukuthi uthathile uphukile ngeke asabonakala egaluze egcekeni. Ngabe nomuntu uyaphukani kuchazani umuntu uphuka? Baba intombi yakho ngeke usayibona iyaluza phandle. Yephukile izolo. Lapha kusuke kuhlonishiswa ukuya esikhathini komuntu wesifazane okokuqala. Ukuthi ngeke okwesibili okwesithathu nanini kulokuthu wephukile kodwa kusuke kusahlonishiswa nje lokho okokuqala kuphela. Uphuka kanye nje. Yebo. Sithola ubaba athathile etshela uma athathile ukuthi maseqediwe ngomhlonyane uthathile seqedile ngomhlonyane kumele asinde izindlu. Zisindelwane izindlu. Akusinelwa ngaphandle esigcaweni, kusinelwa esibayeni noma egcekeni. Mase intombazane isisinda izindlu. Kuthathwa ngokuthi ulingcolisile ikhaya. Ngakho kufanele ukuthi esinde ukuze kuphume umshophi ungcolisa ikhaya. Uma kwenziwa umhlonyana baba umkhonto uyalandwa komalume. Ngokwazi kwami awulandwa. Njengoba baba ngike ngakubalula ukuthi lencwadi le iqukethe amagama esingawajwayele. Hawu. Yeheni, enyezana bakhapheyane nazi imeshe imamngazi wami ngasenyathuweni. Ohe, ngikhalela umkotha bami ngisanda kufuza nendlu naye nendindumo enkini ngilindile. Mayi, nabaya omazombe begugusha ngomgose. Maqhagele balibele. Lapha umama uthi henyezana bakhapheyana. Ukuthi memezana abafana. Uhenyezana Umemeza. igama lesintu lelo. Yebo lenhlonipho lokuhlonipha. Kanti khona abanye abanomzana ukuthiwa ummemezi. Uthi henyezana bakhapheyana, ukuthi memezana abafana. Inyathuko kanjani? Inyathuko indlela. Nazi imeshe zimaya umncaza. Nazi inkomo zidla umbila. Umbili umncaza. Ngasenyathukweni. Ngasendleleni. Hayi ngoba nje ize yaphela nje. Bese thi ngikhalela ubunkotha bami, ngikhalela utshani bami. Ubunkotha. Setshenzisiwe ulimi la. Ethi nathi indunduma yenkuna. Inkuna utshani lobo obusuke obudala. Obusuke kulokhuza ku. Hayi lobo kufulelwa ngapha. Okufuzwayo endlini uma kuzo indlu sizofulelwa kabusha. Lobo tshani obudala okukhishwelwa phansi kubizwa ngenkuna. Uma ukukhipha uthi uyakufuza. NjengabakwaNgcobo bathi omafuza fulele. Suselwa lapho. Bafike belokhuze bese bebuye befulela. Yeah. Baba sibona ubaba athathile laphana eya enyangeni. Eyocela ukuthi inyanga acela imqinisele uthathile njengoba ezoyisigcawini. Kubaleke ngani ukuthi ngaphambi kokuthi ingane iye esigcawini iqala iqiniswe? Cha, ngizokunxusa lapha wethu. Uthi kufike lapha ekhaya uzongilungisela. Angisathembe lutho abakhonkulu bami ngenhla. Ndodakazi wami uzobenzela umhlonyane kulo lona isonto leli. Uma ingane yesigcawini basuke bengakujabuleli bonke abantu lokho. Kusuke kukhona nezimfamona ezingawufisela ukuhlelo womuzi. Ngakho ke singenza noma yini ukuthi ingane ihaqeke lapha nesigcawini. Igcine mhlambe ize ishone. Esidingiliza khona. Yebo. Ngakho kusuke kuvinjwa ibango zezimfamona ukuthi zingakwazi ukuthi zihaqe ingane.
Kungani mase belapha emfuleni bamumathe inyongo? Kubaleke ngani ukuthi bakwenze lokho? Bamumatha inyongo mase bezokhwifa. Ukukhwifa ke lokhu kuyindlela yokukhipha amabhadi nokukhipha isinyama ukuthi intombazane le ingalandelwa isinyama lena esuke kade lesuke yemula. Yenze umhlonyana. Kukhishwa nje nakuxoshwa ububi ukuthi bungayilandeli. Ngingathanda ukuthi ngazi ukuthi ubaba uNceleke ephulwazi. Mhlawumbe kufanele ngiqale ngikuchaze nje na ukuthi nami angiyena ungoti kulomkhakha wamasiko. Nami ngiyafunda. Kodwa ke okwangisiza kakhulu ke ukuthi impilo lena engibhekele kuyona. Ayikho enye impilo engake ngayiphila ngaphandle kwalempilo yokukholelwa kwabangasekho. Ikhona okwangisiza kakhulu ke ukuthi ngibe nalo ulwazi olunye ngibe ngigcwalisela nje kulona ngoba impilo engiyiphilayo kuze kube manje. Kodwa ke futhi ngibuye ngasizakala ke phela ngoba izinto kufanele ubuye uyibuze nakwabanye abadala abangaphezulu kwakho nabanye abazazi kangcono kunawe. Okunye ke bengibuye ngutholeke nakwabanye abadala. Khona omunye umama nje nakwamdlalo osobuthelezi obasekho okuyena babethena ake naye ngiye kuyena siyokhuluma naye mayelana nje nokukhuliswa nje kwengane yentombazane kusuka phansi kuze kufike lapho yemuliswa khona. Umuntu okholelwa esicwini noma kumasiko kuyenza ukuthi ukholelwe khona uphinde ukholelwe naNkulunkulu noma kuhlangana. Ngoba ngokwenkolelo yethu ukuthi uNkulunkulu leso naso sizwe wasinika indlela okufanele simkhonze nayo. Okusho leso naso sizwe wasinika uhlelo oluthile lwamasiko okufanele ukuthi siwalandele. Kufike kuhlukane nje lapho mhlawumbe senithatha amanye amasiko ongewona wenu bese nifuna ukuthi niwasebenzise ekuxhumaneni noNkulunkulu ngawo. Ekubeni uNkulunkulu engadalanga ukuthi nixhumane naye ngaleyo ndlela. Shuthi laba abathi bakholelwa emadlozini abakholelwa uNkulunkulu shuthi nje sebezenzela imikhuba yabo. Cha njengoba ngeke ngachaza ukuthi amasiko noNkulunkulu into eyodwa. Sikholwa ukuthi amasiko adalwa uyena uNkulunkulu ewadalela izizwe ngokwehlukahlukana kwazo. Ukuthi lesizwe ngifuna ukuthi sixhumane nami ngalendlela. Lesi ngifuna ukuthi sixhumane nami ngalendlela. Siyabonga baba kezwakala ngiyacaca. Esingathanda asibuyele encwadini. Ngesikhathi ubhala lencwadi bawusiphika abangasekho. Isihloko waqala ngokucabanga isihloko noma waqala ngokubhala konke okusencwadini wagcina ngokucabanga isihloko. Cha empeleni ngaqala ngokucabanga isihloko ngoba isihloko isona sasizongihola kuyo yonke imicabango yami engicabangayo. Kulungile ke baba. Singathanda ukwazi ngesikhathi ubhala lencwadi yakho iziphi ingqinamba ohlangabezane nazo uqala uze uyiphetha kuze kufikelela ekutheni uyashicilela. Ingqinamba enkulu engabhekana nayo kwakuyizinto zokubhala. Ngoba i-laptop yayifile ngingakwazi ukuthi ngiyibhalele kanti nami futhi vele angimuhle ekubhaleni nge-laptop. Amaphepha nepeni kwakungekho. Amapena ayekhona namaphepha sengisho mase isifakwa emshinini. Ukuthi ileyo ngqinamba enkulu engabhekana nayo. Kanti ke futhi enye ingqinamba kwakuyingqinamba yesikhathi ngoba ngiqale ngisasebenza. Ngibuye ngiphazanyiswe na imisebenzi eqondene nohulumeni engangiyenza. Isikhathi singatholakali kahle. Yikho lokho kwakwenza ukuthi ngibhale bese ngibuye ngithi ukuthatha ikhefu kancane ngibuye ngiqalele futhi ngibhale uma sengithola ithuba.
Kwakuthatha isikhathi esingakanani-ke ukuyibhala? Mhlambe wayibhala iminyaka noma iy'nyanga? Iminyaka Ebalelwa iminyaka eyisikhombisa. kufanele. Baba, sithanda ukwazi lana ukuthi yini eyakwenza noma yakugqugquzela ukuthi cha, njengamanje sengicabangile sengiyayibhala-ke manje, noma izinto engizobhala ngazo zishoda kodwa nje ngizoyibhala le ncwadi? Njengoba ngingachaza ekuqaleni ukuthi le mpilo yokukholelwa kwabangasekho impilo engikhule ngayo, ngibhekele kuyona kwaze kwaba imanje. Kwangena lolo thando lwayo. Into-ke uma uyithanda awufisi ukuthi uyibone ishabalala. Kuba njalo. Ileyo nto-ke yenza ukuthi uma ngibona ukuthi amasiko aseya ngokuya ntenga sesiyawalahla. Ake kube khona-ke engizokushiya ngubhale phansi. Okwenza ukuthi uma kukhona abanye abasafisa ukuthi bewalandele, kube khona indawo lapha abazobukela khona ukuthi izinto ezithile zazenziwa ngale. Nanokuthi ibhalwe ngaluphi ulimi, masifunda sizothola ulimi olulodwa yini phakathi, noma zikhona ezinye izilimi esizithola phakathi encwadini? Mayelana nolimi-ke engibhale ngalo, ngibhale ngolimi lwesiZulu kuphela. Futhi ngazama ukuthi ngithi ukuliqoshamisa kwezinye indawo ukuze kubonakala ukuthi abantu abadala babekhuluma kanjani. Bafaka izishi, izaga, ifenqe, konke sekuthola khona. Amagama lawa ajulile nangasajwayelekile ukungena enkulumeni yethu yansuku zonke. Ngiwabhalile, ngisibhalile isichazimazwi sawo emuva kwencwadi ukuze uma umuntu eyifunda incwadi engalitholi kahle incazelo yegama bese yangemuva lapha nekwazi ukuthi ethole incazelo yayo ukuthi isho ukuthini. Ngingathi uba bebhala le ncwadi lena emcabangweni yakhe noma engqondweni yakhe ngokuthi afundise abantu abangakanani noma abantu abancane noma abantu abadala abathanda izinto. Inhloso yokuqala nje ukuthi ngiyifundise mina ukuze ngibe nolwazi olujulile engizokwazi ukuthi uma ngiludlulisela esizukulwaneni ngidlulise ulwazi okuyilona lona. Mayelana nabanye-ke ngibheka bonke abantu abakhona, ngaba abadala noma abancane, kodwa-ke ngibheke ikakhulukazi kubantu abancane ngoba laba abadala abanye bayazi lento ukuthi sebayilibala. Kodwa khona laba abancane-ke bona bazilutho nje, basafuna ukuthi beqale phansi becathuliswe behanjiswe ngendlela okuyiyona yona. Kusho ukuthi inhloso yileyo nje ukuthi mina angibe nalo ulwazi okuyilona lona bese ngiludlulisa futhi ngathi ngidlulisa ulwazi olucishe luncike kakhulu eqinisweni. Babukele emakhaya, ubaba akagcinanga nje ngokubhala incwadi yakhe, kodwa usanda kuhlabana indondo yakhe esuselwa kwenye igaba ezisencwadini kuma African Emerging Filmmakers Award. Angikhulumi-ke ngenzwa bethi, ngikhuluma ngento ekhona khona la eduze kwami. 11th African Emerging Filmmakers Award, EFA, eThekwini Filmmakers Association, Best Original African TV Production. Uzizwa unjani baba ngokuhlabana ngale ndondo? Empeleni sasuka lapha emakhaya sithi siphekezela njena abayoklonyeliswa. Sibuka ukuthi abantu baklonyeliswa kanjani uma beklonyeliswa. Sasingazi ukuthi nathi sogcina kukhona okunye sibuya nakho. Nakho-ke futhi kwaze kwaphuma ekugcineni silahla amathemba sesithi hayi sesiyahamba. Niqhathiwe impela lapha. Impela.
Kodwa ke ngenkathi kubizwa ke igama lethu kwaba sengathi ngiyaphupha. Hey. Ngabuye ngazifakazela futhi ukuthi vele ngiyaphupha ngoba kusebusuku. Kodwa ngabuye ngabuyisa umqondo ukuthi hayi angiphuphi. Naba nje abantu naba nogesi bakhona ngiyababona abantu. Sasuka lapho ke kwabe sengathi siyasangana ke nje nasibheke stage. Siyoyilanda. Kodwa ke abajabula kakhulu ke ilapho esidlala kanye nabo. Ngabe ukuba khona kwalendondo kuyamgqugquzela ubaba ukuthi aqhubeke abhale ezinye izincwadi noma ugcinile ngale aseyibhalile? Cha, empeleni ukubhala nje nakuyinto engiyithandayo. Ngoba phezukwalokhu nje nalencwadi engiyibhalile ikhona nenye futhi ebhala ukuthi ibonakelephi. Naye bivele ihambisana nayo lena. Yebo. Kodwa ke yona ikhuluma nje ngesimo sasemhlabeni jikelele. Asathinti kakhulu izinto ezazenzeka kuqala amasiko indlela sesikhuluma nje. Isimo esenzekayo nje na ezweni ukuthi ngabe konakelephi